Siyanibingelela nonke balaleli egameni lika Jesu Kristu. Kuzo zonke izindawo zomhlaba siyanxusa egameni lika Jesu Kristu, njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini ukuba sonke sibe namaBhayibheli, size silalele ivangeli lombuso wezulu. Lapho sishunyayezwa khona, sifundiswe, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo malana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile isambulo ukuba usithule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli, ulalelisise, uhlolisise ukuba ngabe lokhu oshunyayezwa khona, ufundiswa khona, uyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokuba usubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni ngaso sonke isikhathi my-uploadwa. Ungakhohlwa futhi nokusharisha ilink nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ayishunyayezwayo naholwa ngayo kube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sinifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, nomoya ongcwele uyafakaza emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izwi lakhe lingene ngaphakathi emphefumulweni wethu libe yisibani. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo embhalo umoya ongcwele ekhanyisa isibani sezwe uJesu Kristu, yena oyinhloko yebandla. Keshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Silokhu sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Silokhu simbonga uNkulunkulu njalo ngomusa wakhe asenzela wona zikhathi zonke, lapho khona sidukile, esikhombisa indlela, sihluphekile, esikhipha ekuhluphekeni, siyizimpumputhe esivula amehlo, silambile, esiphakela ukudla komphefumulo, ukuba nalapho siboshiwe wasikhulula emaketangweni okuboshwa okungazi nobumnyama, sigula wasilapha, wasivusa ekufeni kokuqala,
ukuma kwethu simi ngomusa nangeqiniso. Asimile ngoba nakho sinemali eningi noma mhlawumbe sinakho konke esikufunayo emhlabeni. Kepha simi ngoba sinengcebo yasezulwini eyikho konke emphefumulweni wakho. Ukuba bonke abacebile enyameni nangayo imali, ifa labo noma belishiya, izingane zabo ziyoceba ngokwasenyameni. Kepha imphefumulo yazo iyobe isafile, yomile, ihluphekile, ivalekile amehlo. Kepha ukuqala kwakho ukuhlakanipha umesaba uNkulunkulu. Indlela yokubusiswa yileyo kamoya ukuthi wambulelwe ukuphila okuphakade ukuze kube khona ukuphila kuwe. Akuveli ngamandla omuntu, akuveli ngentando yomuntu, kepha kungumusa namandla kaNkulunkulu kulabo abasindiswayo. Umuntu ongajwayele ukuba nemali, mzone nemali, ufuna ukubonwa yibo bonke abantu ukuthi unemali. Ubona ukuthi imali imenza abe umuntu, akwazi ukuthi abe nezwi, akhulume, azwakale. Ngokuba ukhukhumezwa imali anayo. Kepha lowo ohlakaniphileyo yena uqonda ukuthi ukuhlakanipha nokumesaba uNkulunkulu kuyinzuzo ngaphezu kwakho konke. Ongephi incwadi yamshumayeli, engabhosisi, incwadi yamshumayeli, isahluko 10 noma 11. Verse chapter 10. No, sahluko 9. Sukela ku-verse 8. Izingubo zakho mazibe mhlophe ngezikhathi zonke, nekhanda lakho malingasweli amafutha. Thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo zonke izinsuku zokuphila kwakho okuyize, oziphiwa phansi kwelanga. Ufunde kahle. Thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo zonke izinsuku zokuphila kwakho okuyize, oziphiwayo phansi kwelanga zonke izinsuku zakho eziyize, ngokuba lokhu kuyisabelo sakho. Kulokho uphila omshikashika wakho okushikashikayo phansi kwelanga. Konke isandla sakho esikufumanayo ukukwenza, kwenze ngamandla akho, ngokuba
akukho umsebenzi namcabango nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafileyo lapho uya khona. Okay. Uverse 9 uthini? Thokoza ngokuphila kwakho nomkakho omthandayo. Awuphinde uverse 8. Izingubo zakho mazibe mhlophe ngezikhathi zonke. Izingubo zakho mazibe mhlophe ngezikhathi zonke. Nekhanda lakho malingasweli amafutha. Okay. Nayo imfihlakalo indaba yengubo ekumele ibe mhlophe njalo. Kukhulunywa ngempahla egqokayo la. Kukhulunywa ngokuhamba kwakho ukuthi mawungatholakali wona izingubo zakho mazibe mhlophe njalo. Awukwazi ukuthi ungathatha into emnyama ibe mhlophe. Akushiwo futhi ukuthi hleze ugqoke izingubo ezimhlophe njalo. Kepha ongazi angabuka athi kukhulunywa ngezingubo. Injalo ke indaba yemfihlakalo kaNkulunkulu namazwi akhe nezifenqo namazwi okuhlakanipha afihliweyo kulabo abahlakaniphile ngokwabo ukuba lokho kukamoya. Izingubo zakho mazibe mhlophe njalo, zihlambulule kwisenzo wesibi nakwimidlinzo emibi nakukukhuluma okubi. Ekuhambeni kwakho mazi uNkulunkulu, uqhele ebubini, uhambe indlela emhlophe. Leyo ndlela engukukhanya ekamoya, eyokuhlakanipha, eyokwazi imiyalelo kaNkulunkulu, uyigcine. Uma ikhanda lakho lingasweli amafutha, kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu maliphile kuwe, ukuhlakanipha kungasuki kuwe. Understand engishoyo? Ingubo ikhuluma ngokuhamba kwakho ukuthi hamba ekuhlakanipheni, ugcine izindlela zakho zihlanzekile phambi kwaNkulunkulu. Bese kuthi ikhanda lakho lingasweli amafutha, ukusho ukuthi ke ukuchichima kwekhanda lakho kungukuhlakanipha kukaNkulunkulu. You understand? Anike. Thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo. So ezintweni zonke ozenzayo emhlabeni, thokoza, jabulela ukuba nomkakho la emhlabeni. Zithokozise ngokwasemhlabeni okwabelwe ukuba indoda ibe nonkosikazi kuyisabelo esiqhamuka kuphi kuNkulunkulu. Uma akha umuntu emhlabeni uthi bese makhile esemnike izilwane ukuthi azibize ngamagama azo njengokuba zonke aziqamba umuntu. Uma eseziqambile umuntu zonke izilwane ezidaliweyo, uba uNkulunkulu esethi ke wabona ukuthi indoda kuhle ukuba ibe yodwa, wathi ngiza kuyakhela umsizi wayo. Wayeseyibangela ubuthongo obunzule obujulile. Wayesebamba umzimba wayo wawuvula wakhipha ubhambo. Wayesewuvala umzimba wendoda kulolo bhambo wakha umuntu wesifazane. Wayesemletha endodeni. Ithini incwadi? Incwadi uGenesis isahluko sokuqala verse 26. uNkulunkulu uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Yekela bright. Ikhulume ngendoda. uNkulunkulu ayakhela umuntu wesifazane. Wayeseletha umuntu wesifazane endodeni. Njengoba eselethe umuntu wesifazane endodeni, usethi umuntu wesilisa ke kowesifazane lo ungowesifazane. Wayesethi umuntu, yabona bright, mengithi mina ngifuna sibe moya munye, angifuni ukuthi ngikhulume enye into wena uhambisa kwenye into, angaze ngikhulume ngale nto oqala usuyifunda wena. Angizange futhi angidlali, yabona njengoba ngikhuluma nje ngidlala umasigcozi, anginandaba nezinto eziningi, nginendaba nezwi likaNkulunkulu ukuthi lona kufanele libe msulwa lipheleliswe. So angidlali mengithi funda kusuke ngithi funda ngoba nawo ngithi into uyayithola. lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. So uma indoda ilethelwa owesifazane, yambulelwa ukuba lo wesifazane uphuma endodeni. So uyini?
useyinyama useyithambo lamathambo ami. Owesifazane ngokomthetho kaNkulunkulu uyithambo lendoda. So hayi ukuthi ke lokho uvela ukwenze nje uhamba ulala nabantu besifazane ngokuba uthi wena ke bayithambo lakho no qhubeka khona izobatshela ukuthi thini. Nenyama yenyama yami. Uyinyama yenyama yendoda. Uyakubizwa ngokuthi. So uyakubizwa ngokuthiwa yini? Indodakazi. Lo wesifazane khona indoda umuntu wesilisa bese kuba khona indodakazi. Njengoba indodakazi ngokuba uphume endodeni wakhelwa indoda. Ingakho eyindodakazi indoda nendodakazi. Ngokuba uthathwe endodeni. Ngokuba uphuma endodeni. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina. So njengoba indoda kuthiwa iyakushiya uyise nonina bese inamathele kumkayo. Inamathele kumkayo. Hayi ukuthi uzwambulala nabo bonke abantu besifazane laba bese uthi ke ngoba kuthiwa uyindoda. Hayi ukuthi uzwambe uhamba uzineka nje kubantu besilisa noma uhamba uziphosa nje kubantu besifazane. Umuntu kumele ashiye uyise nonina. Anamathele ngokomthetho. Hayi ukuhamba utshontsha, musantshontsha uyafeba. Kepha uma sowukhishwa ubaba wakho ngokusemthethweni wayokunikela kulo muntu wesilisa, wena usoyahamba manje uyokwakha umuzi ngokusemthethweni kini kuyaziwa ukuthi unomkhwenyana ukhokhele amalobolo wakushada. Kepha uma kungenjalo nizilalela nina niyafeba nizifebe and futhi nizwe isihogweni uma ningaphenduki loso senzo. Uma ukuthi uhlala nendoda ayikulobolile nakini akaziwa noma ziwa zangaze akhiphe lutho niyafeba nobabili. So phumani kulowo mdlelwano noma kulowo mjolo. Umkepito lo awuvumelekile phambi kwaNkulunkulu noma nje usekuzalisa izingane umsebenzi wakho ukuthi ondle lezi zingane akuzalise zona. Uma ukuthi ngempela uyindoda eneqiniso uthi uzokushada uma umshiya. So umtshela ukuthi ngeke ngisakwazi ukulala nawe. Uzofuna indlela ukuthi ahamba ekini afika akhulume nabakini ngokusemthethweni akwenze unkosikazi. Kepha uma ukuthi vele kade ekhohlisa ukuthi ufuna ukwenza unkosikazi, le ndoda embiza ngonkosikazi ingakukhokheli ngoba nake ifuna ukulala nawe, lo muntu lowo udlala ngawe. Uzokulala akungcolise mawumshiya. So uzwe iqiniso wena sewuthi wamukela uJesu bese naye ahamba ayolala nabanye abantu besifazane ngokuba vele kwaseqaleni into abekulandelela yona ukuthi alale nawe akwenze isifebe sakhe nifebe nobabili. Ngokuba ulokethi uzokulobola wayepho eqhubeke kulala uma ezokulobola engabe uqala ngokulobola bese agcine ngokulala nawe. Ukuba akuvumelekile ukuthi umuntu avele alale nomuntu ngaphandle kokuthi amlobole. Nami ngiyacela intethelelo kuNkulunkulu ngokuba ngikwenzile lokho. Ngalala nabantu besifazane abahlukene. Ngithi ngiyabathanda, ngithi ngelilanga soba umama nobaba. Awukwazi uqala ngento egcinwa ngayo. Uqala ngokuba umkhwenyana uhambe uyokhokha izimfanelo ubaba akunike indodakazi yakhe ngokusemthethweni. Uma engekho ubaba bezobuza ukuthi ubani, mekhona ubaba omncane nawe uzohlala esikhundleni sikababa enze umsebenzi. Uma engekho ubaba khona omalume abamadoda kumele kube ibona benza izingxoxo zokuthi kukhishwe lo wesifazane ahanjiswe ayokaniswa. So wena ndoda bese ukanisile wakalwa, wena ke njengoba usushadelwe nje manje usuyaphuma kini ushiya bani uma wakho nobaba wakho uyohlangana nomkakho nakha umuzi seninyamanye nomkakho anisaphumi ngomntshontsha antshontshani nihlanganiswe ngokusemthethweni. So uma kuukuthi wena ushadile ngaphambilini wathatha umunye unkosikazi wamlahla oqala, lo oqala uyena owaziwa enkosini, lo wesibili akaziwa. So wena umphingisile unkosikazi wakho nawe uyisiphingi ukuba ulahle umfazi wakho ngenxa ukuthi uhalela omunye umuntu wesifazane. Ngakho ke uma indoda
ishada ishiya uyise nonina inamathele kumkayo. So uNkulunkulu wabona ukuthi indoda akufanele ibe yodwa, wasethi ngiyakumakhela uyise nonina. So indoda emhlabeni ifanele ukuphila nonkosikazi wayo. Uma uzozifanisa noDavide noSolomon umosha isikhathi sakho ngokuba awuyena uDavide futhi awuyena uSolomon, awuyena uJakobe. Why ungazifanisi noAbraham? Abraham waba nonkosikazi oyedwa uSara. Ingokuba ubulawa inkanuko sikhohlakala. Ingakho ufuna abafazi abaningi. Umfazi oyedwa okwanele. Iyalizwe lithini iBhayibheli? Alikhulumanga ukuthi abafazi bakho, lithe umfazi wakho. Omiselwe yena, thokoza naye izinsuku zakho zonke zokuphila eziyize leze lemhlabeni. Impilo insuku zethu esiziphila lemhlabeni ziyize leze, siyaphila. Asiphileni lutho olwalemhlabeni ngokuba konke kuyadlula. Siphilela okuzayo esikubekelwe kwenkazimulo, hayi lokho lemhlabeni. Lapho siyakhona akusekho ndodana mfazi, akusekho mshado. Sesiyophilela lowo osidalileyo wasenza ngomfanekiso wakhe. Yayizwa indaba itheni? Ngifuna incwadi kaMshumayeli. Thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo. Thokoza ngokuphila nomkakho, not nabafazi bakho noma nomkakho omthandayo. Nina ke abantu into eyenza ukuthi nibe nezinhliziyo ezingaphandle ingokuba niyahala. Unkosikazi oyedwa umanele umuntu eyedwa. uNkulunkulu akadalanga uAdam wayesemakhela abafazi. Ungilalelisise futhi ngizokuphindela. Nina abantu enihalani bulawa inkanuko nabafazi abaningi. uNkulunkulu akadalanga uAdam wayesemakhela abafazi. Wamakhela umfazi. Wamakhela umfazi oyedwa, unomfazi oyedwa uAdam. uNkulunkulu ngesikhathi khona uAbraham noSara kwakwabantu ababili. uJakobe azange azithathele abafazi abaningi ngokuthanda kwakhe, kepha bamxhopha. Exhoshwa umukhwe wakhe. Wayengeke sakwazi ukumlahla ngoba usemlalile uLeya. Ingakho kamfika amgcina emshadweni. Angikwazi ukusifanisa nabantu mina. uNkulunkulu into angazange azayiyalela ukuthi bayenze. Kuthiwa ngoba nangiseBhayibhelini bayenza bese ngithi uNkulunkulu uright ngayo. No. Ubufakazi ukuthi ngenxa yokuthanda abafazi abaningi imbuke uDavide. uJuda bukuJuda. Wathola unkosikazi, wamzalela abantwana. Wathi esefile unkosikazi wakhe kwayimanxa ke hamba. Wahamba wayoganga wothenga umzimba womuntu wesifazane. Kanti ke kuzoqondana athenge umzimba womalokazana wakwakhe. Noma makhuthi wakwakhe. Lokho futhi kwakuvela kuNkulunkulu ngenxa yokuthi uJuda azange asafuna ukunikela indodana yakhe leyo yokugcina kulomuntu wesifazane ngoba esaba ukuthi izofa. uNkulunkulu wavuma ukuthi kwenzeke lokho, azange asho ukuthi akwenzeke, wavuma ukuthi kwenzeke. Lo sifazane ukuthi azale ngaphansi ngokuba ngisho uJesu uvela ngaphansi kwaleso sizukulwane sendodana eyazalwa ngaphansi kwaThamara. So akubona abantu abaqalekisiwe isenzo somuntu esiqalekisiwe. Ngokuba uJuda wazisola emva kwalokho. Wabona ukuthi yena kalungile ngaphezulu kwalo wesifazane. Ukuba lo wesifazane wayengeke asakwazi lo wesifazane ukuthi ahamba ayogana ngoba wayezobulawa noma wayengeke akwazi ukuthi ayozinikela kwenye umuntu wesilisa, wayezobulawa ngokomthetho wamaJuda. Ngokuba wayesamiselwe ukuba athathwe indodana kaJuda ngokomthetho. Ingakho ke bese etholakala ekhulelwe athi uJuda akagxotshwe ngamatshe. Bese athi ke lo engiphethe lezinto zakhe lezi uJuda aziphathisa lo muntu wesifazane ezibambisa yena ngesikhathi elala naye engenayo indlela yokumkhokhela. Ziveze ukuthi uyena walala naye. So lokho kwenza ukuthi asibone uJuda ukuthi yena azange azabe nokulunga. Uthenga umzimba
okwesibili azange azanikele indodana yakhe ayinikele kulo muntu wesifazane kuba babe avuse umuzo bafowabo. So ngaleyo ndlela leyo uNkulunkulu ukulunga kwakhe ngeke uze ukwazi ukugxeka wena ngamehlo akho enyama ngokuba wena wazi lutho ngezinto zikaNkulunkulu, awazi lutho. Ingakho ufuna abafazi abaningi. So umfazi oyedwa nendoda eyodwa right ukuze kukhulumuze. Awukwazi ukuthanda abakhosikazi awu4 noma u2 ngokufanayo ngokuba unama preference. Omunye umthandela ukuthi omunye umthandela ukuthi uthanda ukuthando lweqiniso. Uthando okweqiniso aluzifuneli okwalo. Uthando lweqiniso leluthi ke thandana nomkakho, umkakho yedwa. Unginike. Thokoza nomkakho. Thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo. Thokoza ngokuphila naye umkakho omthandayo. Zonke izinsuku zokuphila kwakho okuyize. So ungasho ukhuluma izinto ozithandayo, zama ukuzichaza kwisenzo sakho angeke size sizwakale phambi kaNkulunkulu. Ukuba wena uhlule ukwenza into eyodwa. Mawuzo ngibuza ukuthi iphi kwiTestament elisha ukuthi indoda fanele nomfazi oyedwa, uzonginika incwadi kaMathewu sahluko 19. It verse 9 noma verse 3 uthini? Waphendula wathi kubo anifundanga yini ukuthi Imake kuthiwa ni anifundanga yini ukuthi nayindaba ke izwa kuthiwani la indaba ayikho phakathi nendawo neBhayibheli nabantu enamaxoki nabasenzisi. Nikijimela ukuyaphakathi nendawo neBhayibheli. Uthi uJesu anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni manje uzugijimula phakathi nendawo eBhayibhelini ushiye kuphi ekuqaleni. Indaba ilapho. Kubantu abaningi abantu bayakholwa nabantu abaningi abantu bafuna abafazi abaningi. Indaba iseqaleni ayikho phakathi nendawo. Phakathi nendawo vele abantu sebephumile esandleni. Uthi wabhekisisa. uNkulunkulu uzama ukubuyisa abantu abakhalima, uthumela abaprofeti, uthumela umthetho ukuthi kubuye abantu, uthumela amakhosi ukuthi kubuyiswe abantu endleleni. Sebephumile vele abantu dala endleleni. Kuze kuvele funde kwincwadi yamakhosi yokuqala sahluko 11. Ngifuna uyizwe ukuthi ithini. Into ebuhlungu ke nina abantu enithanda izinto. Mawusindisiwe njengamanje ngomusa kaJesu uzoba nomfazi oyedwa. Ngokuba uJesu nebandla unomfazi oyedwa. Akanawo amabandla ahlukahlukene, umzimba uwodwa, ikhanda lilodwa. Ngiyangizwa ngithini kwena? Ngithi mina kuwena umzimba uwodwa, ikhanda lilodwa. Umzimba owesifazane, inhloko yindoda. Yayizwa into engitshela yona mina. Ngizokuvezela ngeBhayibheli. Batho abanike la. Incwadi yokuqala amakhosi isahluko sokuqala. Sahluko 11 verse 1. Incwadi yamakhosi isahluko 11 verse 1. Incwadi yokuqala amakhosi isahluko 11 verse lokuqala. Ngifuna uunderstand ukuthi uthiwani ngendaba zabafazi abaningi futhi ke abezizwe. Inkosi uSolomoni yathanda abesifazane abaningi. Yezwe indaba ithi indaba wathanda ini abesifazane abaningi. Aqali ngayo ubaba wakhe uDavid naye wathanda abesifazane abaningi. Yezwa lonto leyo. Emva kwalokho waze wabulalisa ngisho indoda enonkosikazi wayo ngoba efuna ukulala, eselalile ngisho ukulala nomfazi womuntu, wambulalisa umuntu ongenacala othembakele enkosini ayisebenzelayo. Yena wangena kumfazi wakhe, wayesemithisa, waqeda wambulalisa lo mnomzane lo. Nangu ke manje uSolomon naye kuthiwa wathanda abesifazane abaningi bezizwe kanye nendodakazi kaFaro. Manje ke uma lisho ngeBhayibheli imithi wathanda abesifazane bezizwe, ngifuna ukuzwa ukuthi iBhayibheli lithininge nangamakhosi, amakhosi abantu ababusayo ngokuthatha abafazi abaningi. Ngithi incwadi yeDeuteronomy sahluko into 15 mengaphosisi verse 3 mengaphosisi. Deuteronomy
15 mengaphosisi. Owezizwe Awuhambe uyongibhekela lapha ku 17. Hayi, uyayithola? Ungayitholi ngizoyithola mina manje. Ukuveza ukuthi indoda inkosi uNkulunkulu wayalokuthini ngayo. Awungiphi uchapter 18 mengaphosisi beka 17. Ibaba njalo incwadi le. Sahluko 17. onginika yona ke. Ngifuna nje ubafundele. Ngifuna uphinde ngigcizelele lokho ukuthi uNkulunkulu uthini ngenkosi ebusa abantu ngaphansi kwesandla sakhe. Ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu. Njengoba uSolomoni noDavide sebethande abafazi. Phela uSolomoni inkosi yokuqala kwaIsrael elandela ubani? uSawuli. uSawuli inkosi yokuqala yebo, but uyaphucwa ubukhosi. Yena uyaphucwa. So inkosi yokuqala engaphucwanga ubukhosi uNkulunkulu enze isivumelwano naye kwangonaphakade kuze kube namhlanje uDavide. So asike sizwe ukuthi wayezothini uNkulunkulu ngomuntu ozobusa abantu bakhe ukuthi uyathini. Incwadi uDeuteronomy isahluko 17 verse 14. Yes. Nxa ufika ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. 17 ngifuna ibe inde, ngifuna ibe nje on point. Akayikuzandisela Ikala ku abafazi. 15 ke mewukuthi njalo. Noma ku 16. Kepha akayikuzandisela amahashi. Angabuyiseli abantu eGibhithe. Awuphinde futhi 15. Uyakumbeka nokumbeka abe yinkosi phezu kwakho. Yena uJehova uNkulunkulu wakho uyakumkhetha. Ayakumkhetha noma uyakumkhetha. Ayakumkhetha. Uyakubeka omunye wabafowenu inkosi. Uyakubeka omunye wabafowenu inkosi phezu kwakho. Ungabeki phezu kwakho owezizwe ongesiyo umfowenu. Yes sir. Kepha akayikuzandisela amahashi. Angandisi ingcebo. Akayikuzandisela amahashi. Angabuyiseli abantu eGibhithe. Ukuze andise amahashi ngokuba uJehova ushilo kimi wathi anisayi kubuyela ngaleyo ndlela. Akayikuzandisela abafazi ukuze inhliziyo yakhe ihlubuke. Angazandiseli isiliva negolide. Awuphinde ufunde kahle. Akayikuzandisela abafazi ukuze inhliziyo yakhe ihlubuke. Angandiseli isiliva negolide. Angazandiseli isiliva negolide. Awufunde kahle. Ngiphelele 17. Mekuthi emphelele lifunde njengoba linjalo ke ungafuni ukuthi ulontuzi. Akayikuzandisela abafazi ukuze inhliziyo yakhe ihlubuke. No, funda lelo bright ngifuna siqhubeke. Akayikuzandisela abafazi ukuze inhliziyo yakhe ihlubuke. Angazandiseli isiliva negolide. Okay. Angazandiseli abafazi. Khulunywa ngomuntu ozakubusa abantu. So mekukhulunywa nenkosi ke uma ke seqhamuka isikhathi ekufika lapho uDavide esethatha abafazi abaningi, ngabe usahamba ngomyalelo kaNkulunkulu na? Ngifuna understand lo nto le. Bese ngiphinde kwesibili ngalesikhathi ithi iBhayibheli uSolomon wahlubuka uNkulunkulu ngenxa yabafazi abaningi bezizwe
ngabe wahamba ngomyalelo kaNkulunkulu yini bese bethi pho kuzothi wani ngabo ngoba bathethe abafazi abaningi bese kuqhamuka incwadi ethi lapha kwincwadi yeZethu sahluko 17 verse 17 ngisho verse 29 noma verse 27 ngifuna ukukuvezela ukuthi uthini umbhalo ngeOld Testament ezintweni abanye abantu abazenza uNkulunkulu ayengazange afakazele ngazo lezo lonto le ukuba lithi iBhayibheli alifundanga yini ekuqaleni ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi enza wakha owesilisa nowesifazane wayesethi ke owesilisa uyakushiyunisa uyise nonina namanthele kumkakhe so ngezikhathi ezidlulileyo kuze kuzofika kwizikhathi esikuzona abantu benza izinto ngokwabo uNkulunkulu engabayalanga wasekuthiwa ngokuba izikhathi zokungazi wayesezithalalisa futhi nezinto uNkulunkulu ezenzeka kepha washaya ngathi akaziboni lezo zinto lezo ngokuba kunesikhathi ebesibekiwe ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu kodwa izwa lokho ke manje kodwa kalokhu usememezela kepha manje usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke benze njani baphenduke so kunoma ngabe kuthiwa ke wena usukwenzile okubi phenduka vuma ukuthi wonile ngokwenza njalo yezo lonto le njengokuba ke ngifuna ukuyilungisa le nto le ngithi mina umshado uhloniphekile nombhedo ungangcolisiwe umshado ubusisiwe uhloniphekile kuNkulunkulu kepha uthi izifebe iTestament elisha leli uyakuzahlulela neziphingi ngokunjalo uyakuzahlulela so uma kwenzeka kunesithembu manje usumzalisile izingane walobola ngeke usakwazi ukumlahla ngoba usele izingane zakho somshadeni kepha manje sekumele wenze njani vuma wena ukuthi wonile phambi kaNkulunkulu ngizobuyela kulento le engizwe ukuthi uyakhulunywa enigma tshela abantu ukuthi abaphindisele izinto abazintshontsha ezitolo uma ukuthi wantshontsha igross afuna ukuyiphindisela ngazi uma ukuthi wantshontsha lokho angitshontsha okusetshenziswayo angazi kepha uma sikhuluma ngokuthi umuntu uvuma amacala akhe uyaphenduka ufanele ukuthi wena uma wonile ubone icala lakho vuma izono zakho ukuphenduka akusho ukuthi mengithatha into engiyintshontshile ngiyiphindisela sengiright iBhayibheli lithi phendukani yilo nalo wabhabhathi egameni likaJesu futhi fanele uvume amacala akho ukubalekile ukuvuma amacala akho ngokuba khona izinto ozenzile ngokusakwazi ukuhlehla ukuthi ungabusazenza but the moment ngalesikhathi leso ufikelwa ukuthi wena wenze kabi bese uvuma ucela into ethelele uNkulunkulu ungabusaphinde wenze leso senzo wena ke lapho usuzelwe kabusha ngokomoya hayi ngokwenyama inyama seyikwenzile konke ukukhohlakala ubuyisidaka ukwazi ukuthi ungaphinda ubuyise bonke utshwala ukuphalaza utshwala owaphuza noma uphinde uphindisele emaphodleleni ngabe ubulima lokho ngiyakubona kwezinto eziphathekayo but ngikhuluma ngezinto mina ngikwazi ukuthi uzihlehlise uzibuyisele uma ukuthi wantshontsha igross ake nisibonele uhlupheka namanje usahlupheka uzoyithatha phi imali yokuthi futhi ngeke uzungene ezulwini ngoba wena wantshontsha wangakwazi ukubuyisela amanga lawo iBhayibheli lithi phendukani uma ukuthi lithi iBhayibheli uma kukade ukhona ontshontshayo makangabe esantshontsha kepha afunde ukusebenza okuhle ngezandla zakhe ukuze afunde ukwabela nabanye abampofu khuluma iBhayibheli lapho so sengibuyela kulento yokuthi ke njengoba ngichaza uma kukuthi wena nabafazi abo4 usuzela izingane wazothola uJesu manje awusakwazi ukubalahla labo bafazi
Sekumele uvume ukuthi onile uNkulunkulu wena. Bese emva kwalokho uthatha uJesu. Bese emva kwalokho ngizwisise kahle futhi manje ngizokutshela. Bese emva kwalokho uzonamathela kulo mfazi wakho wokuqala. Lo owamlobola wamshado wokuqala. Laba baye sebezozihlalela nje. Ngeke usabathinta. Khona usubazalisile. Ngokuba bona ababalelwa njengabafazi bakho bazothi kuphi leyo nto leyo ngizokulungisa ngeBhayibheli ngikusize nje futhi onginika incwadi yaJohane sahluko 4 lapho khona uJesu ekhuluma nowesifazane lapho ekhuluma nowesifazane khona owesifazane bese ethi ke uJesu kuyena awuhambe ubiza indoda yakho phela uze nayo la bese athi lowesifazane ayi anginayo uqinisile uthini wathi kuye hamba ubize indoda yakho uze lapha owesifazane waphendula wathi anginandoda uJesu wathi kuye usho kahle ukuthi anginandoda yes ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu leyo naye kalokhu akusiyo onayo akusiyona usho ukuthi umshado wokuqala ma ukuthi usuke waba namadoda awu5 noma waba namakhosikazi awu5 lo wokuqala uyena owaziwayo laba abanye abaziwa ngokuba umshado wakho wokuqala yiwona usisiwe kuNkulunkulu yiwona owaziwa ezulwini yabona ngikutshele ngigeza ubebebe ngokuba lithi iBhayibheli indoda yakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. So uma ukuthi wena sona abafazi abawu4 noma abawu3 noma abawu2 washada nabo wabazalisa sona izingane ezindala nemizi emibili yebo umuzi khona kepha umshado waziwa ezulwini lo wokuqala ngokweBhayibheli ke ngokwabantu ke ningakhohlisana ngokweBhayibheli umshado wokuqala yilo waziwayo mekuthi usakhona umfazi wakho lo uqala uyena umama wekhaya lo muntu usuzombuka nje manje nezingane zakhe akhulisa izingane zakhe lapha ngeke usamthinta ukuba lo mshado lo awuzange wezokungcweliswa uNkulunkulu so uma ukuthi lo uqala unkosikazi ke khona kuleso sithembu sakho sefile lo wesibili usengaba unkosikazi ngokusemthethweni ngokuba akasekho oqala ezindaba kepha besaphila ubabili kumele ukhethe oyedwa ozokuba unkosikazi wakho ukuze ugweme ungcolisa umbhede wakho uyawungcolisa umbhede wakho uJesu uzoshada nomfazi oyedwa ibandla lakhe ubani onginika ilungelo ukuthi ngishade nabafazi abawu2 abawu3 ngizoba kanjani inhloko ngibe ngedwa emzimbeni owu2 khona umzimba ongenakhanda samoya yes lalela ngifuna ukuvezela ngeBhayibheli nginike incwadi yaseKorinte sahluko 11 verse 3 ngifuna ukukhombisa kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo onke amadoda inguKristu okay nenhloko yowesifazane not inhloko yabesifazane yayizona ngishoyo iBhayibheli likhuluma ulimi oluqondile ungagoloza ulwele inkanuko yakho nokugcwalisa izimfuno zakho iBhayibheli incwadi yabona uma ngikhuluma ngale zinto lezi ngibuyela kulento le elithi iBhayibheli kuyona kwincwadi yeShumayeli ingubo yakho mayihlanzeke ibe mhlophe ikhanda lakho ligcobe lingahlukana namafutha uma uhlakaniphile ngokukaNkulunkulu uzohlukana nokungcolisa ingubo yakho uma uhlakaniphile ngokwaNkulunkulu uzohlala ehlakanipheni kwaNkulunkulu nangezwi lakhe ezokwenza ikhanda lakho hlezi lichichima ngokuhlakanipha amafutha lawo kaNkulunkulu baningi kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo onke amadoda inhloko yawo wonke ezolonto leyo
ithi inhloko yawo wonke amadoda inguKristu. uKristu Jesu uyinhloko yamadoda onke. Nenhloko yowesifazane Kepha inhloko oyedwa uyawesifazane iyindoda. akuwona amadoda. Ezo lonto leyo futhi ayikwazi indoda ukuba inhloko kubantu besifazane abawu2 ngoba umzimba uwodwa unekhanda elilodwa. Amen. Ungayithanda uyithande le, glory to God, uzoyamkela. Hallelujah. Iyona kuphela esinikiwe Amen. ukuba siqonde uhlakanipha nendlela kaNkulunkulu. Amen. Indoda eyodwa nomfazi wayo, indoda eyodwa nomfazi wayo. Amen. Nenhloko kaKristu Kanjalo nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. so umuntu wesifazane akayona inhloko yamuntu. No. Ungaphatheki kabi mama, ungaphatheki kabi sisi. Eyizo into lekutshela mina. Ungaphatheki kabi. Umthetho kaBaba kaNkulunkulu. Uphatha umthetho kaNkulunkulu kabi ngoba uthi ufuna uba inhloko ekhaya, ufuna uba indoda ekhaya. Soze. Ingakho umuntu wesifazane engavumelekile ukuthi ke ame phambi kwamadoda ebandleni ashumayele. Ngenxa ukuthi akanhloko yalutho. Hallelujah. Uyinkazimulo yendoda, owesifazane uyinkazimulo yendoda. Kubhalwe phansi eBhayibhelini intona lencwadi ifunda uverse 7 uthini? Ngokuba nempela indoda ifanele ngokuba impela indoda ayifanele ukumboza ikhanda. Lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Indoda iyumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Kepha owesifazane Kepha owesifazane uludumo lwendoda. owesifazane uludumo lwendoda. Uludumo lwendoda. Owesifazane uludumo lwendoda. Amen. Owesilisa uludumo lukaNkulunkulu ngoba wamakha ngomfanekiso wakhe. Akikho into engathi ngiyayichoma ngale nto le. Imvelo kaNkulunkulu lesikhuluma ngayo. Angikwazi ukuyijika ngithi ngifuna isebenzele mina. Kuzongiyini engayizuza ngokuthi into kaNkulunkulu isebenzele mina. Kuba mina. Yini engispecial ngayo. Waphela lento kaNkulunkulu akuyona yami. So lento meko yaNkulunkulu fanele ikhombe yena yonke into. Ezo lonto. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane. Isizathu salokho ukuthi indoda ayivelanga kowesifazane. Kodwa ngowesifazane owavela endodeni. Kepha ilowo wesifazane owavela endodeni, owesifazane wavela ngobambo lwendoda. Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane. Kanjalo futhi ke angikwazi ukuthi mina ngishelwe noma ngicele unkosikazi noma umuntu wesifazane umshado. Imina ofanele akhethe ubani unkosikazi. Ukuba imina odalelwe ukuthi ngikhethe ngenzelwe umuntu wesifazane. Angikwazi ukukhethwa umuntu wesifazane mina njengendoda. Kodwa owesifazane wadalelwa indoda. Owesifazane wadalelwa indoda. Ngakho ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingilosi. So owesifazane ukufaka kwakhe iduku uphawu lwesithunzi, indlela athola ngayo isithunzi phambi kwezingelosi. Ezo lonto leyo. Nikoloze nifuna ukufaka amawigi, nimhlobe ngamawigi nizethula isithunzi. Thatha isithunzi sakho sinikele uSathane. Do you understand? Amen. Mosha isikhathi senu ngezinto ezijabulisa inyama. So lento ngiyivezela ukuthi uqonde ukuthi iBhayibheli alizididisi. Nina ningafuna nje ukuzenzela umathanda ubele incwadi yaMathewu bagcwasele kuyona ukuthi ithini. Incwadi ngokuba Mathewu isahluko 19 verse 4. Waphendula wathi kubo anifundanga yini ukuthi inkinga abantu abafuna ukufunda. Yabona wangihlezi nginibiza ngamavila namavila vele. Anifuna ukufunda iBhayibheli. Nifuna iBhayibheli lenze intando yenu. Anifuna ukwenza intando kaNkulunkulu. Nifuna ukuthatha enikufunayo eMabhayibhelini nishiye ngakufuni. Akukho ukulunga lapho ukuba yini niyaliphica iBhayibheli. Nifuna lenze intando yomuntu. Ngeke izwi kaNkulunkulu lishintshele mina. Imina kumele aguqulwe. Ukuba imina isikhohlakala. Ekumele silungiswe. Uma mina sengifuna ukuguqula izwi kaNkulunkulu, mina ke sengizibona ukuthi ngihlakaniphe ngaphezulu kaNkulunkulu, sengakwazi ukuguqula indalo kaNkulunkulu. Indoda yakushiya uyise nonina. Utheni umbhalo? Anifundanga yini ukuthi
owabadala ekuqaleni wabenza owesilisa nowesifazane wenza bangaki owesilisa nowesifazane akenzanga owesilisa wayesenza abesifazane wenza owesilisa nowesifazane wathi ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina uyakushiya uyise nonina anamathele kubanini kumkakhe. So umuntu umele anamathele kumkakhe. Le ndaba zabafazi abaningi eyakho wedwa leyo ayikho ayifakazela uNkulunkulu. Labo ababili so bangaki labo ababili baya kuba nyamanye. Abantu ababili baya kuba nyamanye. Awukwazi ukuba nobafazi abathathu bese babili futhi bese emva kwalokho uzoba inyamanye nabantu abathathu. Awukwazi ukuba inhloko yabantu abathathu, inhloko yomuntu oyedwa. Ngakho abasebabili. So akusakhulunywa ngo3, khulunywa ngabantu ababili. uNkulunkulu wadala izinto ezimbili. Owesilisa nowesifazane. Lokho manje senikufaka ukuthi ke songathatha abafazi ababili abathathu okwakho lokho. Ngakho abasebabili. Ngakho ke abasekho babili kodwa abanyamanye. So wonke umuntu othi ufuna ukuza kuJesu bright ucishe ispeaker la. Ongixhumele lapha. Sengithi ucishile ongixhumele lapha ixhunyanga lento noma yeke. Ngakho abasebabili kodwa abanyamanye. So uma ukuthi ade bebabili kowesilisa nowesifazane beshada akusekho ukwahlukanisa. Yayizonto engishoyo. Akusekho ukwahlukanisa. Akekho umuntu emhlabeni ongahlukanisa abantu abashadile. Ngisho ngathatha umuntu wesifazane oshade naye uthi uyamlahla ezulwini ukwazi ukuthi ushade naye. Ngisho ngashinda indoda yakho ushade nayo emhlabeni angikhathana noma ngabe uyificile nomuntu wesifazane embedeni noma ngabe uyifice noma ngabe kuthiwe uyakushaya. Ithi iBhayibheli ngifuna ukukhombisa ngeBhayibheli ukuthi kwenze kanjani uma ningahlalelani. Banike incwadi yaseKorinte sahluko 10 sahluko 7 ngiyaxolisa verse 10. Ngifuna ubacacisele, ngifuna ukuthi namhlanje nginicacisele ngeBhayibheli. Kepha labo abaganeneyo ngiyabayala kungemina kodwa Inkosi obayalayo kepha uNkulunkulu ukuthi ukuba umfazi kangahlukani nendoda. Yalizothini iBhayibheli? Umyalo lo kaNkulunkulu owesifazane lithi makangahlukani nomkhwenyana wakhe. Kepha uma wahlukana nayo Wenzeka uthola ukuthi mhlawumbe uthandana nesidakwa siyakushaya noma ke uthi uyakuphingela ufuna wena ukumshiya. Lithini? kahlale engaganile. Hlala ungaganiwe. Uma ushadile umuntu wesifazane indoda yakho ihlukumeza noma ningahlalelani uhamba uyohlala kini noma ubuyele kini. Lithi iBhayibheli awukwazi uphinde uthathwa enye indoda ukuba wena unomuzi wena. Umile ezulwini umuzi wakho nomshado lo umile. So uma kwenzeka uhlukana nendoda yakho lithi hamba ke uyohlala wedwa ungalinge uganiswe noma ugane. Kahlale engaganile. Hlala ungaganile. Kumbe abuyisane nendoda yakhe. Uma kwenzeka ukuthi wena ufuna ukubuyela kwezobudlelwane buyela kumkhwenyana wakho lo oshile. Uma ke uthi akafuni ukulungela uNkulunkulu noma akafuni ukushintsha indlela zakhe hlala uwedwa. Unendoda vele sezulwini unoJesu. Nendoda ingamlahli umkayo. Ngcono ushade noJesu nokuba ushade nesikhohlakala salemhlabeni. So nina madoda lizothini iBhayibheli kwena? Ungamlahli umkakho. Ungamlahli umkakho. Angikwazi ukuthi hayi ungamlahla bekunjani. Lithi iBhayibheli ungamlahli umkakho. Kwase kuvela indaba yokuthi incwadi engaphosisi yaMarko sahluko 10 engaphosisi ekhuluma ngomshado. Ngengeyona 10 ungiphe le khona ekhuluma ngomshado ukuthi thiwani. Ngifuna ukucacisa bese ngiyalungisa futhi. Incwadi ngokukaMark isahluko 10 verse 3. Yes. Waphendula wathi kubo uMose
waniyala ngokuthini na? uMose wanyala ngokuthini na? Bathi uMose wavuma ukuba kulotshwe incwadi yesahlukaniso uMoses wavuma ukuthi makulotshwe incwadi esahlukaniso alahlwe kusho ukuthi yabona nguMoses wayibanika umyalelo othini osifazane ungamlahla. uJesu wayesethi kubo, So angikwazi ukuhamba mina manje ke ngiyolahla unkosikazi wami ngoba sengiboshiwe nomngamo. Ithi iBhayibheli akekho ngabahlukanisa kusho uJesu kwincwadi yaMathewu sahluko 19 baningi. incwadi ngokukaMark isahluko 10 verse 5. Yes. uJesu wayesethi kubo, ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu. Ngenxa yani? Bobulukhuni benhliziyo yenu. So we understand abengithi mina ungengikwazi ukuguqula izwi likaNkulunkulu. uMoses wabanika umyalelo kepha uNkulunkulu akavumi ngoJesu. Uthi into eyenza ukuthi uMoses anike ubulukhuni bani benhliziyo yenu. So mengithi mina uNkulunkulu uma ethi ezinye izikhathi wazithalalisela khulunywa ngezinto ezinjengalezi kwenzeka lokho kepha akakufuni uNkulunkulu. Njengoba uJesu esazogcwalisa lokho sekugcwele ezulwini angeke ngisakwazi ukukushintsha manje mina ngiyena uMoses angizabi ukuzonika umthetho ogcwalise konke usefikile ugcwalise ini umthetho nabaprofeti. So njengoba segcwalisile sekumile manje ukuthi njengoba uMoses wayenikiswe ukuthi nina namakhanda aqine nezinhliziyo ezilukhulu kepha kwaseqaleni kwakungenjalo. Qhubeka. Kepha kusukela ekuqaleni kokudalwa. Yabona indaba inokuqala kokudalwa. Funeke ngempela uma ufuna ukukholwa funeka uqale indaba uyazi ekuqaleni uma ufuna ukukholwa. uNkulunkulu wabenza owesilisa nowesifazane. Ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina. Umuntu uyakushiya uyise nonina. Anamathele kumkakhe. Yes. Labo ababili bayakuba nyamanye. Labo ababili bayakuba nyamanye. Ngakho abasebabili kepha sebenyamanye. Ngakho ke abasebabili sebenyamanye. Ngakho ke lokhu akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa ngumuntu. Uma ukuthi uNkulunkulu sebehlanganisile abantu ababili akekho ongabahlukanisa. Ngisho ngaya kummeli akunika incwadi ye-divorce yomhlukaniso kungenziwa lo abantu basezweni kepha akukhona oyedwa umKristu ozolahla umfazi wakhe ayothatha omunye umfazi ngeke uzukwenze lokho. Lithi iBhayibheli madoda ningabala umyalelo lo akusho ukuthi mhlawumbe kanjani ngifuna ukuthi ngicacisele lo nto ngoba vele khona abantu abaningi abanomqondo ukuthi lithi kubhalwe ukuthi uma befeba khona into ekumele understand mekuba kufunda la right. Ngakho lokhu akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa ngumuntu. Umyalelo lo ohlanganiswa uNkulunkulu makungahlukaniswa ngumuntu. Besendlini abafundi babuye bambuza ngalokho. Wathi kubo, yilo nalowo olahla umkakhe. Uma uyindoda ulahla umfazi wakho bese uthatha omunye umfazi uyaphinga. Uyisiphingi uphingela umfazi wakho uzongena esihogweni. Naye uma elahla indoda yakhe. Uma umuntu wesifazane eshiya indoda yakhe agane enye bese yogana enye indoda uyaphinga. Uyisiphingikazi. Qhubeka. Khona baletha kuye abantwana ukuba abaphathe. Kepha abafundi Hayi uqedile. Ngqe. Uqedile hayi uqedile. Ayisho vele into efanayo. Ngifuna unginikeke le yakhe futhi uMathewu sahluko 19. Lapho khona ikhuluma ngokuthi ke utheni uJesu bekuverse 9 bengaphosisi. Go ahead. Manje ngithi kini yilo nalowo olahla umkakhe. Yangithi yamuza utheni? Yilowo olahla umkakhe. Kungengokuphinga, kungengokufela. Okay, asike sibheke. LiBhayibheli lithi ngifuna siyayihlola imbhala ngithi. Ngifuna kunento ngifuna ukukufundisa yona. Lithi iBhayibheli manje ngithi kini ibambe yancane. Umshado uhloniphekile. Nombhede ongangcolisekile. Kepha iziphingi. Yini isiphingi? Umuntu oshadile. Bese liphinde futhi lithi iBhayibheli nezifebe uNkulunkulu uyakuzahlilela. Yini isifebe? Umuntu olala ngaphambi komshado.
Okay, bajabuleka abantu mebezwa le verse leli. Ukuthi ungananga nje uJesu wathi singabalahla abafazi bethu uma befeba. Wena mawushadile. Ubizwa ngana, ubizwa ngesiphingi. Mawuvuma uthi yebo. Kwenzeka kanjani pho uthi uJesu umuntu oshadile oyisifebe? Kuyenzeka lo muntu oshadile afebe. No. Uyaphinga. So isifebe umuntu ongashadile. So umuntu wachasisela la kule Bible akachasiselanga ngokufanele. kwakumele abhala acacise. Njenge King James version iyacacisa ithi ke uma umuntu elahla umfazi wakhe umenza aphinge. Ngaphandle uma kuubufebe. Ubufebe kusho ukuthi uma wena uhleli umuntu wesifazane ningashadile unelungelo lokuthi nilahlane neshiyana ngokuba nishadile. Uma ke senishadile anikwazi ukwahlukaniswa ukufa ukuba lithi iBhayibheli ngeke uJesu akhuluma into ezophambana nezwi lakhe. Ngifundisa ngisho abafundisi abantu bakufundela esikoleni ukufundisa nabantu abafundisi kudala sebefundise le ncwadi ngendlela engafanele. iBhayibheli likhuluma ngokuphinga nokufebe. Ngeke iBhayibheli liphinde ukuphinga njengokufebe. Futhi ulimi leBhayibheli aliqondile. Owachasisela ngesizulu wachasisela ngendlela engafanele. Ngaphandle kobufebe. Ubufebe usho ukuthi abantu abahlala bengashadile. Ubufebe kuphela abantu abangahlukana. Kepha abashadile ngeke bahlukane. Iziphingi uma behlukana bewuthatha abanye abantu beshada nabo. Ngiphinde ngizogcwalisa futhi lento engishoyo ukuthi ke kubhalwe phansi eBhayibhelini ngobufebe. Kwincwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 6 verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi Manje ngifuna uunderstand ukuthi uthini ubright la. Anazi yini ukuthi kepha nazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na. Ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Ningadukiswa nazifebe. Izifebe izolonto leyo. Kulo abantu abangashadile kuyo ngezifebe. Bese thina emva kwalokho nabakhonza izithombe. Nabantu abakhonza isithombe. Naziphingi. Bese kuba yini? Naziphingi. Bebe phela kuba into yodwa kabili. Izifebe abangashadile. Iziphingi abashiya imshado yabo bahambe beyogana noma beyolala ngaphandle. Uma ukuthi kunabantu abawu2 abashadile noma ngenze kanje uqhamuka umuntu ophuma emshadweni wakhe uqhamuka intombazane engashadile noma umuntu oshadile osilisa ongashadile azohlangana nomuntu oshadile. Isifebe nesiphingi. Akakwazi ukuphinga lokho bakashadile. Lokho obushadile uyaphinga akakwazi ukufeba ngoba ushadile. So kuzohlangana ini isifebe nesiphingi. Ongifundela incwadi yamshumayeli sahluko 9 verse 8 verse 9 8. Thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo. Yes. Zonke izinsuku zokuphila kwabo. Buka le ncwadi le verse leli. Ngithatha isikhathi sekuphela i-hour ngilichaza ngilinabisa. Leli verse ingcebo kaNkulunkulu injalo. Iverse lilodwa liyachazwa lambulwe ngembhalo lifakazelwe imbhalo. Angiyichasiseli lezi zinto ngokwami. Yonke into engikhulumile ngifake ngikhombe eBhayibhelini. So uma uthi ngempela ufuna ukusindiswa understand noma kuthiwa ufuna ukufundisa ngeBhayibheli awukwazi ukugijima neverse elilodwa. Abaningi bamlabe bayafundisa bagijisa abantu indlela yokukholwa nendlela yensindiso ngenxa yokuthi bafundisa ngaphandle kokuthunywa umoya ingcwele. Qhubeka ufunde kule ncwadi bese siyavala. Thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo zonke izinsuku zokuphila kwakho. Yes. Okuyize. Ukuphila kwakho kuyize. Oziphiwayo phansi kwelanga zonke izinsuku zakho eziyize. Ngokuba lokhu kuyisabelo sakho. Kuyisabelo sakho ngaphansi kwelanga. Kulokhu kuphila. So understand ukuthi akusho ukuthi kuyize ngoba la nginamsebenzi. Kusho ukuthi vele egcineni uzofa. Ngeke uzufe nomkakho wonke umuntu ufa yedwa. Ngisho ungafa nomkakho wonke umuntu umele amacala akhe phambi kwaNkulunkulu. Do you understand? Manike. Omshikashika wakho owushikashikayo phansi kwelanga. Yes.
konke isandla sakho esikufumanayo So bonke ukwenza, okwenzayo ukuthi ungakwenza kwenze ngamandla kwenze akho. sise okwenzayo akhulunywa ngesono ngokuba ingeke ithi ke hlambulula ingubo yakho esiphinde ithi ke wona futhi ithi bonke okusho kwenzayo kwenzisise ngamandla akho wonke usanesikhathi kepha ungoni ekuhambeni kwakho yezwa into ngishoyo Ngokuba kukho umsebenzi ngokuba njengoba sizofa awukho umsebenzi namcabango akho umcabango awusakwazi ukuzicabangela ngoba namhlanje kumele uvuke ekseni ucabange njengoba sekumele uyolala kumele ucabange awusakwazi ukuzicabangela akusekho nani nakwazi akusekho kwazi nakuhlakanipha akusekho kuhlakanipha endaweni yabafileyo. uma sifa sesiphilela ukuthi thina sahlulelwe akusekho konke lokho ukuthi lemhlabeni uyakubona yasala ukwazi inzondo ukuhlakanipha nokucabanga yaphela Lapho uya khona njengoba usebenza insuku zonke uma ufana uphinde usebenze lo mzimba ubona thina siyasebenza sisebenzela imphefumulo abantu abaningi basebenzela indlala nezisu zabo kakhulu nengcebo ngiyakusebenzela konke kufanele ngikusebenze kubalance ukuze ngeze uphume endleleni yokuqonda nomkholo maningi ngabuye ngabona phansi kwelanga ukuthi ukujaha akuyi ngabanejubane ukujaha akuyi ngokuthi ugijima kangakanani nokulwa ngamaqhawe akukhambi ngamandla nesinkwa ngabahlakaniphileyo akukhuluma ukuhlakanipha kwakho nengcebo ngabaqondileyo ngokuthi ke wena mhlawumbe ngoba nawe unokuqonda okuningi nomusa ngabanokwazi nokumusa akusho ngoba nangazi kakhulu sengathola umusa kepha ngokuba bonke bahlangabezana nesikhathi nethuba. So understand ukuthi yonke into nani bahlangabezana nani nesikhathi nethuba. So bonke kunesikhathi sakhona nethuba lakhona. Ungaba yisiqebu namhlanje kusasa uhlupheke. Ungaba uhlaniphile namhlanje kusasa ube isilima. Ungaba olungileyo kusasa ube umubi. So ihambisana nethuba lesikhathi. Angikwazi ukusindisa umuntu ngoba nako ngithi ngifuna sindiswe. Ngishumayela ivangeli. Lowo osethelwe ithuba lesikhathi wenza njani? Uyakuthatha akusebenzise. Uma singakofika isikhathi sokuthi ke uma ushumayela ivangeli abantu baphenduke, ungafuni ukuphoqelela abantu ukuthi bavume into oyishoyo. Kanti uNkulunkulu wena, uNkulunkulu wakuphoqa wena mzwana usindiswa. Zibuze lo mbuzo. Why Paul indlela ukuthi abantu kumele bakholwe ngamandla akho? Ingakho sabafundisi abaningi bamanga abenza isibonakaliso eziningi zamanga ngokuba bafuna abantu bakholwe yini amandla abo bakholelwe kubona ukuba yini baphoqa abantu bebayenga ukuthi bakholelwe kubona qhubeka ngokuba umuntu akasazi isikhathi sakhe akekho wazi isikhathi sakhe konke isandla sakho sikufumanayo ukukwenza kwenze ngamandla akho onke ngokuba akukho umsebenzi namcabango nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafileyo lapho uya khona. Ngabuye ngabona phansi kwelanga ukuthi ukujaha akuyi ngabanejubane nokulwa ngamaqhawe nesinkwa ngabahlakaniphileyo nengcebo ngabaqondileyo nomusa ngabanokwazi ngokuba bonke bahlangabezana nesikhathi nethuba ngokuba umuntu akasazi isikhathi sakhe njengezinhlanzi ezibanjwa enethini elinye nezinyoni ezibanjwa ogibeni kanjalo amadodana abantu abekelwe isihibe ngesikhathi esibi lapho siwehlela ngokuzumayo ngoba ukufa lokusimele ayizona ngisho. So inyoni ngesikhathi iyodla lapha ingazi icushiwe suke sekufika isikhathi sayo. Ngenkathi ufaka inethi emanzini ofishi bebona ukudla beyongena kusuke sekufika isikhathi sabo. Ngesikhathi uyikhipha inethi wahlukanisa nendawo yabo yokuphila amanzi. Kanjalo nenyoni ngesikhathi uyivalela kwimgibeni
ngeke iphinde indize sowuzofuna ukuyidla noma nje kanjalo nawe ke nokufa kwakho nokuphila kwakho ubekelwe isikhathi. Lonke lento lawamazi ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Qhubeka ufunde bese siyavala. Ngibona futhi ukuhlakanipha ngalendlela phansi kwelanga. Yes. Kwaba kukhulu kimi. Kwakukhona umuzi omncane. Kwakukhona umuzi omncane. Kunabantu abayingcosana. Kunabantu abambalwa. Phakathi kwawo. Kwafika inkosi enkulu kuwo. Yawuvimbezela. Yakha izinqaba ezinkulu ngakuwo. Kepha kwafunyanwa kuwo indoda empofu. Kwatholakala umuntu ohluphekileyo. Ehlakaniphileyo. Kepha lo muntu lo ehluphekile unobuhlakani. Yawukhulula umuzi ngokuhlakanipha yakhulula umuzi ngokuhlakanipha. Ngithe mina abantu banemali babona bakhulunyelwe imali. Kepha umuntu onokuhlakanipha yena ubona ukuthi ukuhlakanipha kukhulu kunemali. Elinye ngisho bese kwenzakalani? Kodwa nokho akukho okhumbula leyo ndoda empofu. So abantu bazisa abantu bekakhulu abanengcebo lemhlabeni abanemali nabadumileyo. Umuntu behlakaniphile kepha engenayo ingcebo bamthatha kancane ngoba babuza ukuthi why pho ungenakho ukuthi nokuthi. Bazi ukuthi umuntu ohlakaniphileyo yilowo nengcebo lezinto eziningi. Nami sengiyafunda njengoba ngifundisa njengamanje. Because nami nginokuzitshela ukuthi ngiyahlupheka ngoba nginako 1 no 2 no 3. Base ngiyabona ukuthi yazi buka ngikhuluma izinto ezimfihlakalo ezisiza umphefumulo wakho. Khona ngenayo imali and futhi angikhuluma izinto zekuthi wena uzoba nemali noma uzoba nani. Ngikhuluma izinto ezizokuvula ukuhlakanipha nokuqonda. Okusho ukuthi umuzi lo ukhulunywa ngabantu abasindiswayo ngokuhlakanipha ngaphandle kwezinto zasemhlabeni namandla asemhlabeni. Ezenza ukuthi noma ngisebenza ngingazibheki mina ukuzibonga noma ngibheka inzuzo. Ngingabheki futhi ukukhunjulwa abantu ngoba fanele abantu bakhohlwe imina bakhumbule amazwi okuphila akubona nokuhlakanipha baningi. Ngase ngithi ukuhlakanipha kuhle. Ukuhlakanipha kunjani? Kuhle kunamandla. Kunamandla. So ungaba namandla ube isigoro ube nezibhamu ube nemali. Kepha uma uyisiwula ufile. Kepha ukuhlakanipha komphofu kuyadelelwa. Noma ke umuntu ehlakaniphile empofu abantu bamthatha kancane. Kepha ukuhlakanipha komphofu kuyadelelwa. Namazwi akhe awezwakala. Yes sir. Amazwi abahlakaniphileyo ezwakalayo ekuthuleni. Amazwi abahlakaniphileyo ezwakalayo ekuthuleni. Mahle kunokumemeza kobusa phakathi kweziwula. So amazwi abahlakaniphileyo ezwakalayo ekuthuleni. Ekuthuleni usho ukuthi lapho khona ukuthula kukhulunywa amazwi okuphila. Kunomuntu abamemezayo emaclubini emabheshini wepolitiki benza bathini lento umkhankaso. Kukhuluma abantu ngokuhlakanipha kwalemhlabeni. Kepha amazwi okuhlakanipha njengoba esontweni kufanele kube khona ukuthula. Ufundiswe izwi. Kepha ezindaweni lapho kufundiswa khona amakhuluma abantu abayiziwula kukhuluma bonke abantu ngesikhathi esifanayo kukhona umsindo. Baningi ebuka eParliament. Phenduka inhlengisi eParliament la eSouth Africa ngithi ngene libone. Abanye baphunywa befukuliwe bexoshwe kwenziwa yini? Ngokuba yini kugcwele ubula lapha eParliament. Idemon lobulima liyabusa eParliament. Yezo lonto leyo. Baningi sesivala. Ukuhlakanipha kungcono kunezikhali zokulwa. Ungaba nezibhamu eziningi ube nezimoto ube nembese ube imoto ezidubulayo akuyena imoto zombayimbaye ezidubula ngamabhomu namabhanwana ezibhamu. Ungaba nazo zonke izikhali kepha uma uyisiwula uhlukile nomuntu ongenalutho nofile unomuntu ohlakaniphile engenalutho. Ngokuba oyedwa onayo angachitha okuhle okuningi. Ngokuba lo mubi angalimaza izinto eziningi ngazo lezi bhamu zakhe ithi izibhamu ziwumbulalazwe kithi namabhomu umbulalazwe bese kuthiwani sekuphelile noma
ngokuba oyedwa onayo angachitha okuhle okuningi. So ukuhlakanipha kuyinzuzo kulabo abakwamukelayo. Indaba bengikhuluma ngayo nokuhlakanipha leyo ukufundisa ngomshado bese ngikhombisa nje ukuthi ekhambeni kwakho njengoba le verse leli lifakaza ngazi izinto lezi besikhuluma ngazo zokuba semshadweni nonkosikazi wakho nabafazi bakho bese nginaba ngenzela ukuthi wonke umuntu ozibiza ngomKristu aqonde amazwi okuphila. Uthini uPetro? Phendukani. So wonke umuntu ophumile endleleni makaphenduke. Wonke umuntu ozwe lemfundiso ithi iBhayibheli iphendukani. Yiloyo naloyo abhaphathiswe. Yiloyo naloyo ufanele abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. So uma ukuthi wena uyabona ukuthi wonile njengoba lemfundiso iphumile uyabuya uyacela into ethelele uNkulunkulu bese uzobhaphathiswa ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Uthethelelwe lezono zakho lezi ozenzayo. Khona niyakwamukeliswa. Ukuze ke emva kwalokho wamukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ukuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu. Yes. Esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So uma ukuthi ngempela sofuna ukuphila impilo yobungcwele uzosindisa ukuthi usinike phone call noma WhatsApp message noma email address kule mniningwane oyizwile noma oyibonayo ukuze uNkulunkulu ezindlela ukuthi sifinyelele kuwena uzobhaphatiswa. Nimele ukubhaphatiswa bazalwane. Mawuphenduka ukuthi wamukela uJesu umele ukubhaphatiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zakho. Bona bonke abantu abafuna ukubhaphatiswa baza kusithinda. So phinde sibonane kusasa ekseni ngesonto ngenkonzo yasekuseni ngo10 kuya ku11. uNkulunkulu evumile. Siyabonga uNkulunkulu ngalesikhathi asenzele sona nomusa wakhe. Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu siyabonga. Ngobuhle bakho ezimpilweni zethu nangamandla akho nangokuhlakanipha kwakho nangenkazimulo yakho. Siyacela uNkulunkulu usiphe amandla ukuthi sikhule okholweni naseNkulunkulu ekhambeni kwethu kulo hambo lwethu lensindiso. Siyacela umngcwele bakho wehlele kithi uNkulunkulu nomoya wakho ukuphila uphile kithi moya weqiniso nomoya wothando. Sibe nokwazi uNkulunkulu kwintando yakho sikwenze ngokuzinikela singabi nakho kwesaba ngokuba sibizwe ngecebo lakho nangamandla akho. Kulo hambo lwethu uNkulunkulu sikhale sibheke wena sibe abantwana bakho abathembekile ezweni lakho. Sifune wena uNkulunkulu ngenhliziyo zethu ezipheleleyo. Sishisa yonke imoya yobubi nokufa nomoya enkanuko usathana zama ukuyifaka nokuyitshala phakathi kwethu. Siyacela uNkulunkulu usikhulule kuyona yonke imoya madimoni ethunyelwe kithi ukuba uNkulunkulu izosiwisa kulolu hambo. Sicela uNkulunkulu namandla ngegama likaJesu Kristu sibiyele ngegazi lakho elinamandla. Wena uNkulunkulu okuphila ngomusa wakho uNkulunkulu usiphilise size sifinyelelwe isikhathi uNkulunkulu lapho uzobuza uqoqa khona ibandla lakho noma sifa uNkulunkulu manje siphile nawe kuze kube phakade egameni likaJesu Kristu manje naphakade. Amen.